Connected. Hello wena. Sendleleni ngoba ngishilo phela ukuthi ngizobuya. Ngilala kanjani? Namhlanje ngifake ikati. Ngikati namhlanje. Thingisusa ngibona. Namhlanje ngifake ikati. How cool of it ngiyabonga. Kutsos. Yeah, manje sesizodlala ama-match. Ngisho ekuqaleni ku-live le yokuqala besisaxoxa nje sisakhetshapha. Manje sizodlala ama-match. Kodwa mina ngiyithandi le filter. Ungijoyiniselani manje lona? Hayi. Venezuela. Oh yeah, it's an image or mhlawumbe awuyazi ukuthi image idlalwa njani. Ugatsheni uzo explain because of nesilungu ngalesikhathi angikhona. Cha ukuthi ngibone nithulile ningasho ukuthi ngidlala imesh. No, good morning. Oh, bekumele nisho phela mangingena ningaveli nithule ningibuke. Good morning. Morning. Unjani? Wow, Wangena nje walwa. Angiyi ukuthi nani niza wasifaka impama sonke. Wangena nje ubuzi. No, angiyi ukuthi nani ningizele ngendlela. So guys. Ifumenzeni manje. Amas. I even took videos. I don't know. Manje sakhuluma iqiniso chief ukwenzeni? Kangenzanga lutho. Ukuthi udlala ama-match. Ngathi uma ungakwazi ukudlala ama-match angazi kanjani. Khona umuntu ongakwazi ukudlala. No, yebo ngithi ngikhuluma iqiniso ngibona i-gift level yakhe was kind of small so I don't ukuthi mhlawumbe awukwazi ukudlala i-match empilweni yakhe. Khuphula ivoice masukhulumela esiswini angizwa ngishilo. So that you can hear it clearly. But nah, you say avela immediately. Guys, giftani phela ningihlazi lana ekuhambeni. Guys, mhlazeni. Ikuzona. Awukwazi ukuthi ngihlazeni ngo-6 points. Mhlazeni, yazini. Mina nginenhliziyo enhle uqeda ufika la sengichange inhliziyo manje. Bakuhlangene no return. Yazini ake. Asikhumbule sifo. Ala nizeni ngama-tap. Ama-tap asho okukhulu kabi. Please share. Like change Ngazi ukuthi njani Oh guys, I need 10 reviews. Kaya na yafuna 10 now. 10 never. Nashela. Nenze njani mara? Ngowe chief lo Julin. Wenzeni? Julin. Udlule kuphi? Julin olalela ordinary. Ordinary. Like what? Like how? Like Ngizongihlasa kulabantu. Angithi umandisi uyiqedi self-esteem sami. Ngiyafuna Sorry, busy igama lami. Yezafethu ngikhuluma sakafuna unana. No, angiyi ngiyabuza ukuthi elami igama ngibizile noma amandla ami. No, ngibizile. Uthini? That's what I think. Uwa music. No. Angikuza kahle nale music too much. Ngiyabonga guys ngithepha yazini. Yazi ngiyethepha. Ikhensethu.
BK mfethu. Kodwa-ke ngiyabona ukuthi u-number 2 ayikho right door nto. Ugel lapha phansi u-number 1 no-52 coins. Please, ungangenzi njalo. Hello love mo. Uthi ubuthini welo? Yazi ngikuxabanisa nomunye umuntu yazi i-profile picture yakhe ifana nekamcebisi. Ulwa nawe kanjena nje uqeda umcebisi. Ngowe ucela ukuthi ngithini umcebisi manje Ayi wena. No, it's fine. Ucebisa ngizwani naye. Lezi side ngifika ngodlami ngoba manje mina ufanisa nomcebisi. Yazi ayafana vele ama-profile picture enu. no ya ubhuti wami uyaya uzophuma uzomfaka umcebisi sikhulume siyazi ukuthi wasenkinga. Khulumani naloyo. Hello Cebisa ngicela ukuthi uthathe i-screen face. Ukuthi nje uthipeni ngasena ngamathepha. Hayi bo guys kade ngagcina ukudlala ama-match nizongenza kanje please. Ngibuza umcebisi ukenzeni. Ave ngizomkhatha off. Ngokubelele. Ubuze yena. Mina ngizongitshela mama Cha ukuthi nawe-ke kodwa ngaphandle kokuthi bengitshela ukuthi ngicebise ngabe nje ngizele ngendlela engingayithandi. Ngisenjani mina ngibuze kahle wena wangithatha njengomcebisi yabo uphendula Mina ngifike ngangena kanje kwi-match nathula nangibuka nonke ngiyabuza ukuthi ngize ngitshela abantu ababukele mina ngikhuluma nabo nakhona nabo guys ngiyalusa ashem kodwa ngiyabonga-ke nesu Ngiphi ngodlala lowo mculo angiconsent. umculo ankalezi music la elivula uyaya yini guys le filter phela ngizisusa ngokuthi iyabora Uyaya. I'm sorry guys, you guys don't need to be. Wena sokhaya wena. uba wini guys angikwazi ukwenza kanje ngiyanicela besikhuluma ngami angikwazi ukwenza kanje Can I please use this because I'm playing music and my people when I listen to music. please ngiyanicela Carding ngiyanicela on other. Because it's got to you and playing games. kade ngagcina ama-match angikwazi When ukungisapota kanje actually I'm trying. I'm disappointed ilanga lami ngishekile on red Ngimosha amalanga ngidani. yeah angangifaki next man yabona nje guys masiqala nje nithi mandla ngothep if awuna gift DJ yanje Yeah? first gift times 2 first gift guys i-gift ezoyifaka izoba times 2 yabo ukuzosiza ukuthi i-gift manje ngoba i-first gift yakhe izoba u-times 2 mina uthi benzeni Mamelo, hawu kanti namhlanje ngenzeni uyofuna udoda DJ angiboni madoda bathi DJ yani la Ngikho njalo. Let me see your hands up guys. She wants to post. Okay, yes, I'm saying that. Please start with me. I like my niggas fucking bheka Jenny u-M Sathula ngimbuke nakhona abantu abathethe i-screen athi ngoba ungathi bawufona umfolowile ingoba ude account kane-1 akayazi ukuthi Pamela uphakathi abantu abathethe i-screen Ufollow ude wani. awuchief sibonga kanti akayazi ngabe uyayazi ngabe ublokile umkhulu kufanele ngimenyisise ngisawusho Ngihlabana kodwa sikho lapho Asikho la. mina ngikhathele shoni mfamandisi usimithile mina ngiyethile hayi never mind kodwa uthe uyathanda ukukhuluma ngami mfethu I thought ukuthi awunenkinga nje nami ngisinawuze la ngoba nebheja yami wanemphenga Nenkinga nami serious nenkinga nami serious thola isipikile unenkinga nawe
Angazuthi ngakuyenza. Simute la ngoba ngeke sindo ngaka. Hawu. Simutha bani? Onomsindo. Uthiyaya. Awuyaye usezweni iminyaka yabona. Uyarapha nokurapha. Yo, umansana nami ngisezweni lami njengoyaya shona mkhosi. Shame. Manje sa. Salad. Salad. Ngikhala eThekwini. Kanti guys why ngenza so mara? Why ngenza so? Yenze kahle guys. What you are leading? What you are leading? Ngo-24 yebo. Guys ngenza kahle. Make sure ukuthi uyadliwa. Ungahlebezi. Athi ngahlebezi. Ungahlebezi. Masukuzwe. Phela angifani nawe akunale voice le yabo over the limit. Net daily limit. Voice njani? Over the limit. Oh, eyami over the limit. Oh. Nalokho ngiqala ukuzwa ngawe. Ikhisi ngikhiphile isifundo sami, no? Kungenza ngithi. Oh. No guys, ningamhlaseli ngiyekeleni. Ngisana ukudelela umntwana ngini. Must happen guys, it's okay. Must happen. Batshela ukuthi bazolala ukudelela. Tsara. Impilo yami. Yes. Ngicela niveni ngoThep. Cha, bengingakusho lokho ukuthi ngoba ngifuna uncoshe wakho. Sorry. Ngicela niveni ngoThep guys. You. Okay, sengithule. Ayazi kahle khona into engifuna ukusitshela yona kodwa ngiyasazi. Yini le wena? Ungayikhiphi kimgatsheni mfethu. Sorry. Ungayikhiphi nje kimi. Ngixolisile nje yena. Ngiyabonga guys, yazi bengithepha shem. Safika ku 33 points ngama tapping kuphela kungena gift. Hayi. Yeah. Ncane ngithephi. Yeah, papa. Hambe kahle. Shithi nami ngiyahamba shem because Uyaphi? niyangibhora. Ngathi niyagula. Hayi. Manje ufollow uyawushaya back. Oqala bengengize ngi-accept i-invite yakho manje bengakuphambanisi nomcebisi angikhulumi nawe. Follow back Mana uyawushaya. nje woqina, mana nje. Leso sandla usibisele emuva. Mana nje. Manje Yo, sha, minimenti. uyawushaya follow back noma ushaya. Celebrate yabo. Cela kahle. Awukwazi ukucela kanjalo. I'm asking. Bengisacela ungifollow amandisi. Bengisacela ungifollow back. Inkinga ukuthi inkinga ukuthi angikakufollow nami. Ngiyabuza ukuthi uyawushaya follow back. Ubuza ukuthi ngiyawushaya yini? I'll gifty, thank you gifty. Awumancane. I'll gifty, thank you gifty. Gifty kanti ukhona. Uthi kwenze njani? Yo, hayi ke. Uthi ngiyawushaya yini ufollow back? Yeah. Kuya ngokuthi ungubani. Buze mina manje kubuze mina. Buze mina. Uthi ngizowushaya yani kuwena? Ngizobona mase ngiphume ku live hayi manje. Kuya ngokuthi ungubani ungafakazi izinto ongazazi. Kajena ke. Masiyo live.
Usukuzama umpintsha ivoice lokhu uzenza ngathi sexy. Ivan Khuluma kahle, keep ivoice. Ngikhuluma kanje. Kanti Ivan ucinga ngifana nawe ngithi. Imechi yokugcina le ngiyanishiya shem ngiyangibhora. Unengibhora. Ngiyangibhora. Ngabe kudala uhambile. Ne ukuthi akunabantu, angina choice mina ngidlale nani because anginabantu. Bayikho abantu. Yabo guys, siza kahle manje. Siza kahle. First gift times 2. First gift times 2. Yabona Chef uyangena share live simshaye khut. Asishare ngoba vele sizoshaya abantu ngo3 points kahle. Guys, laba bengihlekisa laba. First gift guys, times 2. How guys nemufaka irose. Ngicebisi ngitshela futhi ebhenki abami bathi nomkhuba. Seningaze nishare live ngenxa yami. Thank you Phakade. Yabo Phakade manthiwa usende low usende ngathi ku times 2. Asingaqhuphuza. Oh, ayitho bayaxolela uzosuka ukhali. Ndiba nangaxoleli, uxolani if ulangelisa umtshela ukuthi Black Men Association. Baxolela uzosuka ukhali. Nisho mase nikhuluma indaba zenu ngimute. Sisho impela. Ningangirasele. Athi manje samrasela manje. Cha, ngenzela ukunmute because ama voice wenu nje nawo ayi. Ngenzela ukunmute. Kodwa vele ayithi ingane yesibene right. Uthi ama voice kanjani? Kanti lo live no sharela ba ngoba nisese namaphoyints amancane kanje. Uzofika isikhathi sakho. Uzofika isikhathi sakho. Ungawafika. Isikhathi sabo siphi ku11. Kuleka. Mawafika ngizoku-invite futhi ukuthi Data booster kahle wena. Uyayifuna le nduku ne? uyayifuna like uyayicela. Angikaze ngayithola induku mina. Uyayicela bani? Uyayicela. Relax. Hayibo, ama-viewers amaphi, ama-viewers amabhorwa yini? Guys, yini uyaphelela umeshi ngiyahamba. Hawema. Uyaphela, makuphela le meshi nje, siyagodukana. Ngidinga ama-roses awu-10. Ngizosusa nale field. Hey. Maningiboni nje phela. bazoisusa. Mawususa ifield awucabanga ukuthi kuzoba wes. Cha. Babazani. Yo, khathini isibaba. Ngicela angazi isikhathi. Khathini ungabi too hard. Mana, bengisacela ukuphinda istatement sakho but. Yo, hey, uthini? Awenjani? Bengisacela uphinde mawunesibindi sokuphinda. Khathini bakazo. Phinda mamzala. Khathini angakuthuseli. Mani intombi unayona. Ungangitshengisa isithombe sayo. Musabisi. And ungasearch ama-celebrate, ungasearch ama-influencer. Ukuthatha kancane mana. Hayi wena masha fethu. Ningabadeleli bayikeleni. Angaseki. Angimemezi futhi. Angimemezanga. Angishongo ukuthi. Mina ngisaphila. Musu ukusearch esihle, faka nje isithombe. Sizosearch izithombe zangoChristmas. Cha ngifuna la suthu khona khulilema. Ufuna la muhle khona, shona njalo. Sibabili khona. Yeah, I can't say ukuhleka. Hayi ngisazondakaza. Kayizini, asibukeni ifilimu. Owakho yena ukuphi? Anginayo. Kuyiphi? Yacaca. Anginayo. Uyiphi?
Anginaye. Hayi ukuthi uhambile. Uma uthi uyephi phela ukhuluma ngomuntu ohambile. Mina anginaye. Akaze abe khona. Akaze abe khona. Alright. Nazo. How to say a gift? Qhela siba. Thank you. Do you happy? Qhela siba. Thank you for joining. Okujabonga ngithetheni. Obasilana You nomuntu. happy? Awususi. Ngibonga. Ngisafuna ukwezulwini mina. Thank you, Mandy. Athi ufuna umuntu kakahle. Awusitholanga esinye esihle kunaleso. Esihle. Ngizosuka ukhale kakhulu. Cha ufuna esihle. Lesena nje amakaporosho nje understand. Ngizosuka ukhale kakhulu. Nami athi yo ngathi Gatsheni bokhuluma iqiniso yo. Cha mina nawo asifani. Cha ngithi asikho esingcono kunaleso na umbuzo. Ayishuthi asikho, kushuthi asikho. Yisona leso nje sibona siwu best. Nje. Thank you Uya. Guys follow one fan club yami. Leso siwu best. Best. Ending happy. Anganga kuphapha. Ungaphinde kuphaphe kanjalo uma ukuthi isona leso siwu best. First gift times 2 guys. First gift times 2. First gift times 2. Wena keep filter. Angifuni. Ngeke ngikhiphele wena. Singibamute. Vala lo blob. Mshego phethu. Nithini bona. Thank you so much. Shem. Ngiyabonga from deep inside. Ngiyabona namhlanje ngiyinja ngabe ngiyayisusa lento le. Manje bese ngilele ngavuka ebuthungweni ngangena ku live manje bengisadumbile. Mangidumbile ngithanda ukungena ku live. That's why ngifakele filter. But thank you so much. Thank you very much. Singibavule. Okay guys, sekuzoqala times 2 leso. We ngase ngadlala nabantu abayimdokwe. Yes, ngiphinde ngijoyine ku live. Times 2 guys. Wezimfethu hlukana nami baby hlukana nami. Angazi sawulele ngane ngoba ingane eyifundayo ilele. Times 2 guys. Igift negift efundayo times 2 manje. Kuyokusiza ukuthi ubaleke wegatsheni because uyabona nawe semabhozini. Hawu kanti umubi kanje mayengekhinja lapho phezulu kwekhanda lakho. Umuhle yini? Bozana. Awususe nje ngikubona. Ucela ususe filter qala ukubona. Angikase ngifollow back Uya. Hawu. Hayi bonina. Umanona. Hi guys, I'm sharing guys. Yes. Guys, Mara. Ngiyabonga. Usibheke njalo nesikowe egatsheni. Ungagcini nje ngokucofa le nto oyicofayo singazi usicofa. Ngiyabonga mfowethu. Ngiyabonga mfowethu. Thank you so much. I'm good. Team Kobisa, unjani darling. Anisuse lezo zinja. Hey, Suse yakhinja. Umfana ofaka ifilter. Gay nje le. Gay. Ngisho ufaka inja kanjalo. Gay. Mfana ngathi ngiyabona senginendoda efaka ifilter ko live. Mama. Unendoda yini? Listen guys.
Okay. Imindisi unendoda. Hawu kade nkosami isho ukuthi indlebe zakhe azizwa kade ngitshela ukuthi anginayo. Uze wabuza ukuthi iyephi ngathi cha mawuthi iyephi uchaza ukuthi ibikhona ayikazi ibe bikho. Hawu Nje why ngilacabanga wangena ndoda. Ngilacabanga wangena ndoda. Ini? Ngilacabanga ukuthi wangena ndoda. Ngiyacabanga ukuthi why? No, i-choice engizenzelele yona leyo. I-choice bakhona abangifunayo kodwa mina ngithatha i-choice yokuthi ngingathandani nabo. I-choice. It's not like ngiphoqelekile i-choice. Ngifana nawe. Mina nginjani? Wena mhlawumbe uphoqelekile ukuthi ube single. Cha, thina abanye kuyaye kube i-choice, yabo. Kukithi siyathanda ukuba single. Hayi ngiyawuzwa. At least ngebhadi umunye umfana ngekho single. So angazi ukuthi mawuthi uphoqelekile. Mala awuvale lowo mlomo ka2 cent ngibonga ama-MVP wami. Vele wena akekho umuntu ozombonga, awunama point. Okay guys. Ngiyabonga Mshengu. Ngiyabonga Uya, ngiyabonga what? Ngiyabonga guys nonke. Kakhulukazi Mshengu. Thank you. Guys, ngihlezi ngisupportane ngiyazi. Ebuhleni nasebini. Emdokweni nakubantu abavuthayo. Ngihlezi nje ngikhona throughout. Ninganaki labo 9 points no 3 points. Hawe uya mfethu ngibonile ukuthi ulevelile up mfethu. Guys, join fan club. Hey, Sipho last match ngihamba. Ngiyabashiya shem. Ngiyabashiya. Yeah. Wathi unmute. Wena unga acceptile input. Unmute ngithi. Hawu, mfethu sengakhuluma nawe kanjani? Hey, bakithi. Hey. Ukajeni usetiyeni. Unjani? Ukajeni bekasetiyeni. Ukajeni manje. Bekasetiyeni. Etiyeni? Tiyeni diphi? Oh. Ngangekho ku live so kuvela itiye lapha ya. Yo. Ngabe ngathi mafika izona zilana. No, mfethu wena ungazazi izinto. Etiyeni, bekasetiyeni. Okay, thina kwa TikTok isikhuluma njalo ukuthi umuntu mangoqala. Kajeni khuza lento ngoba ngizoba phezulu kwakhe. Uzokuhlekisa wena fana. Uzokuhlekisa ebusuku wena. Yeah. Ukuzise uyangena emapanelini abantu ukhulume like. Uyangena emapanelini. Ngiyokwenzani? Yabo. So bese angazi ukuthi anginaso isikhathi sokukhamisa kuma-panel mina ngingazi ukuthi ngenzani. Yingakho ngivulele wami live. So manje nawe ungakhuluma into ongayazi ngoba ngawubuhle emapanelini boza. Usekunendoda ekhamisa emapanelini ehlala emapanelini. Usuku lonke ibizo live ngamatiye usetiye. Into nothi isuku lonke kodwa yini mari mhlola amadodenu. When you write to single when ngiyaphathi angazi ukuthi ubusingle bami uyithatha. Ulentombi guys, one rose. Thank you Mshengu. Sisongela times too soon. Uthi kunjani bhuti? Bengakhulumi ngikhuluma amakhomeni. Ngathi ikhona impukane ehamba la enga-understand ukuthi yaphi yabo. Angathi hambile idlulile. Mhlawumbe leyo filter abadide leyo filter. Mhlawumbe. Ugqoke necici neceleni? Ngicela. No, veza ngapha. Indlebe le enye. Usafuna ukuthi Ngishilo from the start. Mina ngikhona ukubabonela kude labantu.
Ngikhona ukubabonela kude labantu le. Thank you Mshini. Thank you Mshini. Yilo shilo. Thank you Mshini. Keep on. Thank you Mshini. Awuvale lo mlonyana no 0 points. Uyabukwa nje ku live wakho. Abu. Yeah, umuntu ohlala kuma panel kodwa uthola u3 coins. Yazi lento yakhe ayenza sense. Yeah. Thank you Mshini. Ngithi ngivumela nawe yeah. Ngithi uyahlala ni kuma panel, uhlala kumapha ama panel. Panel ekagajeni. No, it makes sense, Jim. Yazi ngeke ngiphikise. Bye bye, Mshini. Thank you so much. Ngiyabonga kakhulu Mshini. God bless. Bandi. Barakazi. Mina ngibusiswe emazulwini. Ngibusiswe emazulwini straight. Ngiyabonga Mshini mfethu. Manje kajeni uyenza lapho ngoba ngathi nawe ngathi akubi. Nami ngibona uloku hlahla amehlo ubheka ibonda angizwisisi. Uhlekani ngoba ubheka ibonda nawe uzuyabuza ukuthi kwenzakalani. Bathi udumile. Uzaba strong. Kuba udumile. Uqonise ngidumisa umengisa abanye. Uthini ngitheyekela umpintshi ivoice ukhulume kahle lokhu uchama bani ungenama views. Ngithama bani kanti ngifuna ukuchama bani. Ngithama bani kanti ngifuna ukuchama bani. Khuluma kahle ivoice iphume kahle. Ayithi ngishilo ukuthi angikhulumi njengawe mina. Guys, ukhona umuntu onevoice enje? Okay, mhlawumbe imini no wrong. Lesi simo. Ukhona umuntu onevoice enje? Naleli. Hanzweni. I'm the winner, of course, as always. Ngeke yazini guys, awukhumlilo la. But okay. Thank you Mshengu. Thank you so much. Ngiyabonga kakhulu. And then number 2 wami ubani? Ungafuni ukuthi ngikuphoxe mfethu. Zimela mfethu, mamzimela. Thank you. Uthini? Nganda mphoxa wena. Mani uthini? Ngoba ukhomba nje ukhomba. Ithi ake ngithe last game bese uyahamba so ungahamba. Icha ya papa wena. Yazi Akhuluma. Ukhuluma. let me hold my peace. Angeke iziphathe kahle lento engizoyisho mina ngifile. Ukusho wena uhambe kahle lezo. Uhambe kahle. Sicela uhambe sizodlala noGatsheni. Gatsheni ufuna ukudlala naye? Angihamba mina. Ngiyasaba. Sengiqhaqhazeliswa yini bafana? Angenilunge bafana bami, angenilunge bafana, angenilunge. Nisesebancane kule game, nibancane nibangaka sesaniphethe, nisesemaswana. Angeke nize nilunge. Nisafaka izinja kanje phezu kwekhanda. Still more Responda wena. Uyeke nje sangane ekhanda. Guys, last match siyayishiya lezi impuphu. Last match. Sisi kuninathi last match. Awuzukungicontrol efonini yami yedatha lami ngothi top wami nama-views ami. Agiftayo angafani nawakho akugqolozele nje ngathi azobuka isidumbu.
First gift times 2, guys. Thank you. First gift times 2. Ugatsheni uhlalele kuzigift elokhu iqolozela ibonda la ubhizi uyayigift. First gift times 2, guys. First gift times 2. First gift times 2. Sizing first gift uzoba times 2. Uyavuma ntwana yami. Mina. Cha ugatsheni ukuthi akathanda ukukhuluma. Ungamspanisi nawe. Wena awunantombi, ugatsheni unentombi. Nomhluko. Uyavuma. Ish nokulunga umshengo uhambile ubhabhayisile. Ngoba sekuvuka abantu sebeyibo number 1. Uhlekani lona ubani? Awufakile ngisho igama lakho. Sikubize ngoba ngochief. Hey, yazi mina niyahlupha shem. One rose. Nokulunga. Ngiyakuthemba mfethu. Awufake irose elilodwa. Ngivumelana nawe mfethu nokulunga. Ngivumelana nawe. Kade ngiyibonile lento le. Kade ngiyibonile. Ama-filter amacici. I-voice kade nje ngibonile. Kade ngibonile mina. Kade kungicecelile. Chief. Ngithe one-on-one record nini? Today. Kumele sikhiphe enye into upapa. Mel mo depende kumuntu oyi-1 is smoke vele ukuphapha kuyehla. Sekunomlomo nalokho. Ngoba sekuphambili phela. Ngo-84 points. Ungibonile mina bengilida ngoba. Boy. No. Wokujoin live wami nje. Mawunesikhathi. Mathini usaphila. Mathini. Yo. Uzwile ngithi Mel. Danko Nkabi yami. Uthini? Ayi mina lo mpintshi voice angimuzwa shem. Sorry. Angimuzwa shem. Mel angifuna ukufaka peer pressure ngoba ngathi siyabona manje. Mathini usaphila. No, ngikhuluma nama-views calm down. Anibhekeni ukuthi awungaki lama-views asichumela ngawo. Anihambele ngibhekele ama-views kwegatsheni ukuthi ayingaki. Sizobona ukuthi lama-views achuma ngawo kangaka. Mathini uchakile or wavaya the whole flipping month. Ini? Ngiyabonga wena Nkosi mfethu. Ngicela ukuthi ubalilayo. Nami ngikhuluma nama-views. Uthi ngenzeni? Ngithi nami ngikhuluma nama-views. Uthuna ne-view eyodwa. Isiphethe ngani manje? God. Uyabona ukuthi unjani usisi mfethu. Uzomkhona la ke. Izula kuthini ukusebenzela. Ningaqamba amanga leli. Ningaqamba amanga. Athambe nesho kugatsheni nabantu abongaki nini. Ngeke akhulume nomuntu oyedwa athi ama-views. Aningibhekeleni nalo. 4 views kugatsheni. Abhakithi 4 views Nkosi wami. Ngisho ngisaqala uTikTok ngangabi na 4 views. Nkosi wami. Kuyazama abhakithi. Yikho kuzowina ngo-86. Nkosi wami. Uthini chief? Bengisakhuluma ama-views. Ngisakhuluma la ngama-views wami. 12, 3. Yazi mina lenzile usuku lami. Yeka loyo. Cabanga sengithuswa. Uchilo la nje. Benibheshe mfethu yazi. Kodwa ngifuna ngizokhulumela phela. Namanje kusasanda isikhathi ngitshela ukuthi azinkhona inkabi ekhaya ngawe stuff as well. Thank you lapho. Thank you. Mindisa khona umngane noma okufunayo. Khona umngane noma okufunayo.
Yo wena mara, eyi wena ungiboni shem. Angiboni kanjani? Uthi ngikutshele and ngiyakutshela. I just passed the message. Uyibonaphi i-message? Ila ema-commentini wami. Yabo ukuthi sijwayelana kabi, cha usungigibele ekhanda shem. Kanjani Usukwazi ngitshela ukuthi bathi kuma-comment ngiyafuna khona umngane wami manje? Yebo okufilayo. la ngelihle mona moya lapha uzovela uzisole. So unga-waste isikhathi. Yabo. Yeah. Yikho ungenantombi. Oh, uthe Thuto. Oh, never mind. Wena uyaphapha khona umuntu uThuto la intombazana. Wanokukhuluma zakho. Yeah. Guys, ngiyaphuma emdobweni wakhe. Baba iJomo uhambe kahle. Asuka bangani ungathithumi. Oh, baba iMendizi uhambe kahle. Ngikhalela mawuhamba lapha. Yona khona umnyango. Kushaye. Wona umbunzo wakho. Udumo. Ngiyabonga. Mothi esibhedlela bathi banamapilisi. Wana bandage. No, ngiyabonga. Awu Gatshena usafuna ukuyisusa le match ngoba uwinile. Bye. Thank you very much. Tuluzi. Hayibo, manje kuphuma phi kade ngagcina ukuba live. Hey. Ngibuyile hlobo zami. Hlobo zami, awuhlobo zami. Azange ngibone into enjena. Imihlo enjena. Hlobo zami. Kusho imfethu baba. Oh, abantu abaningi namhlanje ba offline because kusasa baya emisebenzini, baya ezikoleni. Abantu abaningi ba offline. Yeah, champion cake. Allah. Yeah. Guys, mama buhlungu. Ngathi ngidumile ngenzeni. Hello. How are you? I'm good. How are you? I'm good. Where you guys from? Guys, tap this screen. Tap the screen. Speaker, how are you? Thank you for joining. Please, guys, tap the screen. Share like.
Yo guys, mina intamo yami ikhathele eshiwe ngathi nje ngizoshaya live ngibheke kanje. Ngeke. WhatsApp wani Melora office. WhatsApp wani. Khuluma ngawo. Nangu Jane Zveza. Masipeni guys. Masipeni. Okay guys, sekuzongena times 2. Gift nje ifakayo izoba times 2. Gift nje uzoyifaka times 2. Hey guys, ngikhohle ukuxoxela. Yo guys, ngidinga ama-rose awu-10. 10 roses. Ama-rose lapho. Please. Anifakeni nje ninganaki. And ngiphethwe isisu guys, yes. Namanje nje ngathi ngiphilisiwe. Hello, Figo. Yeah. Hello, Katsi. Hello guys, nakho sidlula uJen. Fana ama-rose guys, ngiyanicela bandla. Ninganyenzi kanjalo. Ninganyenzi kanjalo, ngiyanicela. Ninganyenzi kanjalo. Liskandeaso. Liskebelandeaso. Liskandirase. Yebo, sesibhekile ku-10 points. Thank you, no words. Ngiyathemba shem. Yebo. Sisesa number 2 kanjani? Noma ningafaka idonut elilodwa nje. Idonut. Idonut nje. Idonut nje bese. Idonut nje. Idonut, one donut. One donut nje. One donut. Nje ningafaka idonut elilodwa ezizokwenza umehluko omkhulu. Oh, ngiphethwe isisu shame. Ngalusa kanjalo. Ngalusa. Angiphume nami la. Yo, lapho ngingaphumeki. Ngiluzile-ke guys ku-previous. Ngigcine nganibonisa nge-hairstyle yami nina. Yo. Kusasa ngizolenzela ama-video nginqwaba shini.
guys. Ngizoyithwele bese ngiyabuya nezwa. Thank you Wandile. Singene toilets Wandile. Ngiphethe isisu ndaba igezes. Ngiphethe isisu. Thishu ngibe happy.